Sanibonani babukele emakhaya. Igama ngusithendwa kacele hosta yamunye Zayoni sisendaweni yakwaMashu sizoshuthuza umunye Zayoni babukeli basemakhaya. Angihambi ke ngedwa ngihamba neArchbishop ubaba uDlamuka umphathi webandla leBlackstone. Baba uDlamuka Archbishop sicela usibingelela. Ngiyanibingelela ke izinsizwa zikaBaba uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Ngithokoze kakhulu ukuba nani namhlanje kulolu suku. Ngiyanemukela ukuthi ke sibe nalolu hlobo lenkulumo nani. Sifisa uNkulunkulu kasilide konke sizokusho ukube ukuzozwakala kahle emadlebeni abantu, especially kumaKristu. Ithandwa zikababa uNkulunkulu ilokho nje. Amen. Siyabonga kakhulu baba seshilo ubaba uthi ithando zikaNkulunkulu. Lo baba uDlamuka azile ngokuningi siyakubona lapha ya uholi ibandla leBlackstone. Kodwa kunabantu abakugcina ukubona ngokuthi bakubonela kude noma abangakwazi ukufinyelela eduze kwakho kodwa bayakuthanda ukuba seduze kwakho. Abanye bafisa ukwazi ukuthi ubani wabani usukaphi. Lesi background yakho kahle kahle. Sacela usipha nje ukuthi ubaba uDlamuka wakuphi usuka kuphi njengami nje mina ngusithendwa wakacele Adams ngisuka le ngihle ngokuhlanganisa Adams kodwa ngwasembumbulu yabo. Njengobaba oArchbishop ophethe ibandla nje elikhulu elaziwayo. Abantu abafisa ukwazi nje mhlawumbe bangakwazi ukuthi uArchbishop Dlamuka owakuphi usuka kuphi ukuhlala uhleli kuphi. Hayi kulula bazalwane. Mina ke ngoba esishilo umfana ubaba Dlamuka lona bafama abantu kungibona kunamani shells OBA whatever maka nje mayiphelele ngubonkosi Armstrong Dlamuka. Ngidabuko ke ngidabuka kaSwayimani endaweni ekuthiwa isesikhaleni gcina lapho nje ngoba ngikhulelanga khona kodwa isikhathi esiningi ngikhulelela ke mina ngifundela kwaMashu isicemeke ngihleli kusona kwaMashu kwa early ko 948 ila nje umndeni wami ke ukhona nala futhi ke ibandla likhona ikomkhulu kwalo la kwaMashu ngoba ila ke kuyisizinda la ngihlezi khona. Ilokho nje ngicabanga ukuthi ke engakusho futhi okulandela kade kusho ngazi okunye ke kwa mhlambe khona la kungidida khona ngicabanga lokho nje ngikusho manje kwanele. Uthe ubaba Dlamuka ngiyasaba ukulibizela igama kahle kahle umholi wami lo bazalwane bese ngibiza igama elikhulwa ngaka ngizizwa ngingekho right kodwa ke mawusakhuma ngokufunda ufunda kwamazinga aphansi wafundela khona kaMashu noma wafundela ekhaya Swayimani ngoba sithole ukuthi usuka kwaSwayimani. Kakhulu nje ngathini konke ngikwenzele la kwaMashu ngoba emakhaya kwaba nesizathu esangeza ukuthi ngakwazi ukuqhubeka khona ngazoqala la isikole nje ngisiqale emazingeni aphansi esikoleni ekuthiwa eMaqadini. Ngasuka lapho ngazo khona kwakukhona isikole ekuthiwa iVilakazi ngangisaqhubeka nje namaklasi aphansi ngamuva futhi ngaya eBhekilanga so mazinga aphansi ngeke ngisapha naseThekwini LP School kwa B ngabuya ke ngeza ke emlekeleli ke la ngizo computer khona ke complete khona I higher grade yami. Ukuthi ubale ikole yini engathi nokufela kwakukhona la awufeyela inkulu sishibe ikole yangaka kukodwa it was 19 ngisazi standard 6 mina ngafunda no standard 6. Okay. Ngawufela ku standard 6 ngabuya sengizoqala phansi ka 4 ka standard 5. Standard 5. Sengizosuka standard 5 sengiya ka form 1. Form 1 ke sengiyowenzela ke EVM eVuyisamtolo la ngaqedela khona. Form 1 form 1. Angibazi. Ngaba standard ngazigcina sengu form. Hayi lama grade asenziwa manje. Mfundisi kunabantu abathola ukuthi njengoba umfundisi uhola bagcina esontweni nje ubafundisa ushumayela phambi kwabo kodwa abakwazi wena kahle kahle uqobo lwakho yabo bose bayazi ukuthi uhlalaphi ukuthi mhlambe njengomfundisi mhlambe ekhaya lami kunengane ezu10
umama kasekho noma ukhona yabo sacela usiphe lo information le ngokunabantu obakhonzisayo kodwa abanayo information ngawo. Ngishatelwe mina unkosikazi wami uMagcabashi wakagcabashi. Ngeke ngize ngilibizeke igama kodwa ke futhi khona nje limnandi nomthandazo. Uyena umayi naye ngashada naye ngo-1985 kwakuJune 30. From that 85 up to now ngahlala naye. uNkulunkulu ke wasibusisa ngabantwana abawu6. Uqala nje first born yami nokukhanya kuyena ngaqala ngayo ibandla sinayo gogo uma wakhe. Owesibili ufikile noma ke ngingahlali naye yena. Uphesheya lo mntwana base kulandela uZama. Emva kaZama kuzo Andile, emva kaAndile uSanele, emva kaSanele ke uPhumlani lasibone yami. Nabantwana nje abawu6 enginabo nje uNkulunkulu angibusisa ngabo. Okay. Kulabantwana abakho abawu6 sizwa kukhona amantombazana amathathu, kukhona ubhuti abathathu nogogo. Ngabe ugogo usakhona usaphila nabantwana basaphila nje ubabala noma ukhona osengasekho noma asazi? Kubatwana bami yes ukhona ongasekho first born. Unokhanya uyena ke uNkulunkulu abuya wangiphuca yena. The rest yakabanye sinabo. Sihleli nabo nje. Basaphila uNkulunkulu usangcinele bona. Njengoba ke umphathi webandla uhola abazalwane. Umndeni wakho lo nawo njengamanje usupportive kangakanani ekuthenini wena uhola ibandla noma ebandleni? Noma mhlawumbe lento ukuthi umholi baye accept abayivumela ukuthi no ubaba umholi mhlawumbe nomama wasekhaya uyavuma ukuthi hayi ubaba umholi kumele ngimnike support. That one is very strange mfana wami ngoba mina ngithatha ngokuthi kule position nje ngiyona noma kulomsebenzi uNkulunkulu angiphe ukona. Lo msebenzi uyikholo ubizo ngoba umanje ngiqalela kuma wethu lo okuyena enginaye. Umuntu esihlangana esontweni uNkulunkulu nje washo ukuthi kwaba nendlela ukuthi anginike umuntu njengaye. From there sengibe ngihamba kakhulu obungibuyele back. Inkulumo yami bithi njengomholi unomndeni yes usupportive kangakanani umndeni wakho ebuholini bakho nokuthi njoba ibandla uluhola baya accept ukuthi wena uhola ibandla bayakusiza lapha nalapha njengabantu abaseduze kwakho? Okay, statement sami besingakalahleki. Yes, ba supportive too much. As I said before ukuthi manje umuntu engivele ngithole khona sisenkonzweni kwathi zonke nje izinto ngoba nobizo lwami nje ukuthi ngibizekile kulomsebenzi ngicabanga ukuthi kwaku clear kuyena from the samba endleleni esisaphethwe ebandleni lasasiphethwe khona. Kwaze kwafika la ke sishada khona ngalonyaka kade ngisho ka 1985. So ke samthola lo mntwana engithe ukuqala sisesontweni. So ngendlela bekuyiyona bekunzima ngoba sukela nje kuyena uma siqhubeka naye. Labantwana nje bakhulele esontweni bonke ngoba nalo abantwana nje besikathola ukuphumula kwasi. Besabantu sisebenza kakhulu ngalezo izikhathi zocobula lwami nje ngiqala ukungena kulomsebenzi. Uthola noma ngabe ngihamba inkonzo zobusuku. Lo mntwana uthothi ubehamba eshawa umoya yonke iminyaka indawo lezi ngoba bebelethwe nje sihamba nje. Ukuthi bonke ke laba abanye bazalwe ohlelweni olufanayo ngoba nje ukuthi yonke into esiyenzayo ephatha ubusonto balapha. Bakhula ke nje beyo abantu abasontayo bayakhonza nje bonke abantwana bamakho ngakhonza. Into nje yasekhaya bayayiphila bonke. Ngoba ke mkhulu we suzwa waba impunga nje ingayo ekukholweni. Yonke into inesiqalo. Lento priest noma lento okhola abantu noma lokuthi obomfundisi. Kahle ijeni yakho nje mkhulu iqalaphi nje uzulu ubomholi. Mhlawumbe ubuholi ukutholaphi ukuthola kanjani? Noma usithola endleleni uzambela nje angazi. No, hayi njengoba ngiyachaza. Lento nami yangimangaza ngoba kwangekho clear kumina ukuthi this is a call. But ngibuke ngihambe endleleni la way izinto ezazenzeka ngakhona. Yenzeka lento ukuyiphi iminyaka noma ukusiphi isigaba? It was very early age ngoba
like iqale ukugqama kusukeni kwami nje ake ngithi mina o86 7 ziwela iqale khona ukubonakala ukuthi kukhona la iyakhona by saying ngoba lebe ngikhoza khona umfundisi ebenginayo engiphethe ngithi sazobuza ukuthi ivela usenkonzweni vele noma ivela usizambela nje emgaqweni ivela vele usenkonzweni ngingaphansi komholi ubaba Mathenjwa wa ibandla kwa United Church the United Church they are United Ethiopian Church in Zanu of South Africa. Okay. Yeah. So that call ke mina iqhamuke ngesikhathi ngihamba nalo baba. Yeah. So wang appointer from there esiqwindi bafana bani. Gcwele. Lokhu nje ngikhomba ngomuntu futhi ngangakashadelo. Tshela nje ibandla ukuthi ufuna indlela yokungisondeza ba kukhona into ayibonayo ekimi. Ngangayiboni ke mina. Ngaqala ngokuba umshumayeli ngingakabi nankosikazi. Yeah. Kwaze kwaba netem nje yayenziwa omama esontweni bathi umshumayeli wendlowa ibandla. Yes. Osaying ukuthi ke bazongiguide ukuthi ngikwazi ukuhamba ke. From there mina ngaze ngibe ideacon. I mean umvangeli angaze ngibe ideacon from umshumayeli ngisuke nje umshumayeli through ngavela ngangena epriestini. Esandleni kodwa sakhe lo mholi. Ngigcotshwa ngigcotshwa uyena. Kusho ukuthi yena nje wona uArchbishop uphethe abantu ukuphathwa vele nawe uyakwazi. Ya ngidlule ephathweni la. Yabo. Futhi nathi mesihleli nje lapha yana siphethwe abafundisi ethu abasiphethe emabandleni. Lento esizwa nawe sekwewayizwa. Konke nje ngiyikho ngafunda kumholi engangikuyena. Mina since ngithatha nje upriest akekho umuntu oyengicoacha eceleni ukuthi ngenze njani ngoba ngangumuntu ongathi ubamba kakhulu. Eyintweni ekayezenza noma esasizenza sinaye mina uthema ngabe esesihlukana naye ngoba khona ithema esihambe sahlukana ngiqale mina nje ngavele ngahamba akekho umuntu behind me ukungithicha ukuthi lokho kwenza ngangithathela emfundweni nasekufundeni kade ngibona umholi wami ekwenza noma ke engifundisa kona ngangisebenza lapho nje mina akekho umuntu wami emva kwami wangicoach ukuthi la kwenziwa nje konke nje kwakusihamba ngisizwa ke nayi lolu gcobe ngangihamba nalo ngoba ezinye izinto nje zazivele zivulekele endleleni ngithukiza kusezinto sezenza ngingazi zenze kanjani kodwa futhi zenzeka right. Zenzeka right. Siyakuzwa mkhulu siyakuzwa siyakuthola lana yomkhulu ukuthi uArchbishop lebandla iBlackstone. Ibandla leBlackstone liqale nini? Ekuzongidida ngoba ngangiyufana nomuntu osangene ngoba lolu bizo la lungihlupha. Ngangiyaluza kakhulu ngoba ukufakwa nje amafutha ukugcotshwa ngigcotshwe mangaphazami 19 around 87. Sengigcotshwa isinothi ke mina abaphathi balo baba wengiphethe sekube khona ke misunderstanding sibe khona between mina naye ngoba kukhona la engasakwazi ukubekezelela ucobo lwami ngoba la luselu overpower. So kwa umuntu ongathi uyahlehla ke kwa ukuthi ke sekufanele kungenelela abaphethe yena ukuthi baqhubeke nomsebenzi yena esengasafuni ukuqhubeka. Mina ngagcatshwa ibishop elaliphethe umholi wami ngalonyaka ka1986 ngena kulolu gcobo. Ngicabanga ukuthi 87 if I'm not mistaken ukuhlala ekakhololo kumina nokuthi ngigqokiswe ingubo yopriest. From there ke ngahamba nje one way kwaze kwafika ukuthi ke leli bandla liyakheka ukuthi nje lokhu ngingakubheka kuyindawo ukuthi ke igcinele le Blackstone lena iba kuleli izinga kulona nini ngoba ngisukile sengisuka kulomholi. Mkhulu njengebandla lakho liphethe ke njengamanje ibandla leBlackstone siyakuzwa ukuthi ibandla liqale nini liqale kanjani. Mhlambe ivision yakho ngebandla ithini? Simple vision is simple ngoba mina kakhulu ivision is into broad ongeke ngikwazi kuyichaza mhlambe nje point by point ngoba like saying izinto eziningi mina njengoba ngingene kulokhosana kulolu hlelo lokhola akukho engangikuplana ngohlelo lwami. Yonke into ebengiyenza mina bekuba izinto eziyimbono bengilandela imbono same as you saying vision. From that vision is well abengiqala khona mina ukulandela and bengayimixed vision by saying uyabona nje mase kulinganisele ukuthi what I'm trying to say
uniform engigqokayo igqosa ibandla Yeah. akuyona uniform engayisungula nje ngokubuka mhlawumbe ngibuke enye ngiyibona iyindla kwaba umbono wavela ukuthi angigqoke kanje ibandla baqoya yes ngakubona no purple njengemuva purple akuyona ukuthi kwakungihlobisa nje purple into eyavela kwivision engakwazi ukushintsha yeah before ivision before that upurple lo ngufakayo kwakunentambo engangiyifaka across la emahlombe eyayi purple as well yes so ngiqala lapho ke mina ngilandela lo mission nje ukuthi whatever engivezelwa kona ngejourney yami la kuleli bandla ngiyakwazi ukuthi ngikudeliver ebandleni bajethi senza kanje manje so kanje siqhubha kanje manje siqhubha kanje but nje kahle that blue onobona siuqoka ublue nje wavezwa ngendlela ngokombono nejoin lengisifaka ijoin nje lebandla white kuphela ke nje ongase ngueda ngenxa ukuthi ke phela ibandla kufanele because almost amabandla white ayosebenzisa amabandla white kulo into yami ithi njoba unebandla to iBlackstone amabandla siyawathola manje uthothi iBlackstone Ministries iBlackstone nje yabo ibandla lisebenza kanjani inkonzo kamoya noma inkonzo nje like ministries like kanjalo mhlawumbe inkonzo esindisiwe noma inkonzo kamoya yasebenza yasebenzisana nomoya kakhulu ke mina nje inkonzo kamoya ngoba ezinto bathi ngisho nje izinto zami zonke zihamba esisekelweni sembono nanokuthi ezintweni ezifaka mhlambe nje beke eceleni isizulu noma izinto zesintu angisuki kuzona ngoba ezinye zisisekelo sohambo lwami luhambe ngikulona ukushuthi nje ngezindlela thina sinkonzo kamoya mengingabuza ke mkhulu lana uthi uma sithi ukholo kahle kahle yini ukholo ni understanding yakho nje ukuthi mhlambe understanda kanje ungasho ukuthi uphendulela abantu noma kanjani mhlawumbe ngokuphendula kwakho uqobo khona uzokwazi alapheke noma mbuleleke ukuthi ukholo luyini ukholo noma ukholo njengoba uthi uyakholwa yini osuyibonile noma sikukusiza ukukholwa enye futhi inkulumo exakayo le ukukholwa awukwazi ukukholwa entweni ongenaso isiqiniseko sayo kufanele kube nento oqala ekwenza ukholelwe kuyo kufanele kube nesiqiniseko sokuthi leyo nto ukuze ukholelwe kuyona kufanele kube nento oqinisekisayo kuyona ngoba akuzoba lula ukuthi ngikholwe mina ukukholwa wena kufanele ngikholelwe mina nginesiqiniseko ukukho bese ngibambelela ukuthi lokho kuyikho ngempela noma kuyiqiniso yini so kunento ekwenzayo ukuthi ukholelwe kuleyo nto then ke bese kuba ke leli position ukuthi ke ngiyakholwa kusho ukuthi mangabe ngithi ngiyakholwa kube nento ephathekayo ngikholwa ngoba ini kwenzakalana ngicabanga ukuthi lapho ngoba even noma sisiya la ekutheni why ngithi mina akusiyona ngithi inkonzo kamoya I have said lozo zinto enjani kunezinto engayichaza mina ngesingami ezingenza ukuthi ngikholelwe ekutheni thina siyinkonzo kamoya for instance yake ngithi mhlawumbe ngathathi white kakhulu kukhona la mbuzo ukuthi kubantu khona izinto ezingasebenzi ekukholweni abathi mhlawumbe uNkulunkulu akazwani nazo noma out of kwi-route yokholo mhlawumbe njengokuthi nje why sinika amathikithi thina lawo esonto mhlawumbe nanokuthi umuntu ongekho ongasekho ekuphileni uyakwazi ukuconnecta nomuntu ophilayo so omunye umuntu akakholelwa kulonto ngesizathu ukuthi sifanele sikholelwe kuKristu Jesu kuphela for izinto siphume kuzona but mina ngokwami ngingakwazi ukuthi ngithi mina ngiyakholelwa nakubantu abangasekho because of kunezinto ethi la for instance nje umuntu onamle ngithi wadlula emhlabeni before ahambe emhlabeni wayesekhulume enye language emenshina abantu abangasekho njengobaba noma naba sebefikile bazongilanda nangempela kwabanjalo number 2 ngoba wayengitshele ngayizolo wahamba ngakusasa number 2 lamathikithi lawa esinika wona esontweni ma sisibuya komfihla iyabuya ivision ebusuku uyabuya as if sakathi sesibhedlela njengomuntu esimise egula sihambisa lamathikithi ayakhipha ifile aphume wonke amafile alaba abanye abantu sesibaficela ukuthi yakha iphuma
but mase siyobuza bese bethi hayi abayiboni lokhuzana yakhe sithi no silifakile iticket but abayiboni meaning ifile yakhe izokwazi ukuphuma so uma ngiphapha lapho kubuya imqondo ukuthi mina no kade siyofihla lo muntu ama-tickets mase ngisesha kuma ukuthi ama-ticket akhe lawo siwasebenzisayo ahambile sithutha la kwaphoqa ukuthi kusho ukuthi leli ticket khona into eliminishayo ngaye okay mase siwathola khona ngawuhambisa mina ngahambisa ethule ngafike ngenza komsebenzi wami uma kuthi ama-ticket nento ayenzayo ngomuntu uma engasekho angamvimbi ngoba into abekade siyenza process ebesiyenze khona ngawathatha wonke ngafike-ke ngamxolisa ngafike ngawashiya emva kwalokho wabuya futhi nje umuntu ovezayo ukuthi hayi indlela yakhe sengenzi yalula so ngiyakholelwa kuloko ngoba kune-vision eyavela kimi so uma omunye ingazange ivele ngeke akholelwe kuloko unezinto zakhe nazo kholelwa kuzona exactly okay la siye saba nenkinga la kodwa-ke iphendulekile kodwa asazi ukuthi kwabanye izofika kanjani noma kwabayizwile lento yensindiso yesi mina nginayo yami impendulo myself kodwa nomunye uneyakhe impendulo myself uthi kahle kahle insindiso yini no insindiso abantu bayi-interpreta wrong but ekugcineni ma uzuyithathela igama nje simple ukuthi ukwamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi sekusho ukuthi wena usuwumntwana kaNkulunkulu from there yes usindiswa kwakho nje ukwamukela uKristu Jesu ukuthi uyinkosi nomsindisi kuphela the rest yokunye ke sengawo ukuthi ke ngoba sisabantu into siyithatha ngokwahlukana ngoba naye uKristu uqobo njengoba afa wavuka uma sikhuluma ngaye khona incwadi akhotha ngayo incwadi namaKorinte okuqala nama 15 athi uma kusithi thina akusekho ukuvuka kwabafileyo okusho ukuthi kwayena uma ngabe ukuthi akusekho ukuvuka kwabafileyo bapha abafile wangashiwa bezizwe nabantu ake ngithi lo nkulumo iqondiswe kumina okusho ukuthi nabami uma kukho nabafile akufanele ngingabazeke ukuthi bazovuka ngoba ukusho ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo ngoba uKristu wavuka siyakuzwa sithathela from there asikwazi ukuthi singabaze sikubeke ngokwethu ukuchaza asiyakuzwa mole icacile kahle thina sumunye eZayoni sifuna kahle ukuhlanganisa uZayoni ube munye uZayoni ubuye ube into eyi-one lo azana sokuqaleni uZayoni ufike waba uZayoni wani laba abashaya igubhu kwaqhamuka kwahamba waqhamuka uZayoni 2 bayafutha manje njengabantu awuthola ukuthi labantu abanye abashaya isigubhu bale kude kunabanye abafuthayo singayenza kanjani mhlambe lento ihlangane ibe ilozalo esiwufunayo uma ufika njengebandla lakho leBlackstone bayafutha bayagwaba lapha mhlambe ebandleni engaka mhlambe Christian bashaya isigubhu kodwa uma ufika khona uzizowamukelekile noma bona befike ebandleni lale ekhaya bafike bamukelekile singayenza kanjani leyo nto mhlambe as one enye izinto ngayimention sihlangene sabefundisi emgcobeni ngikhuluma nje kodwa ke ngiyenza short ngoba leyo nto iselekthina nje abantu ababaholi ukufundisa ibandla ukuthi nalaba noma ngabe bona bamdumisa ngani ngoba khona la kuthiwa ngelanga uNkulunkulu singamdumisa ngendlela ezahlukene ngamahapu noma nezigubhu noma ngani yabona singathi thina mangabe sesibona ukuthi thina igubhu namahapu lawa asenziwa yilaba sithathe nje ukuthi bona mhlambe sisebenza okunye okuhlukile nokwenziwa yithina abanye bamdumisa ngezindlela yithina abantu abaphambili abamakhanda kufanele sifundise ibandla ukuthi bonke laba bantu badumisa uNkulunkulu oyedwa nalo simdumisayo ayikho ke inhlukwane kufanele thina manje kube khona esibabuka nje abantu ngathi abenzi okright futhi ke izosihlupha ke into yokuhlanganisa uZayoni ngoba iyona nkonzo engathi limele kakhulu emqondweni uma uthi uyabheka ngoba izinto zakhona mawusuthi ayisezona leyanto ekwakuyi uZayoni lo okwakuzani before angazi ngizosho kanjani ngoba usuthi uma uthi uyathola ukuthi la eZayoni sekwenzeka noma kanjani iprocedure yakhona ayisalandeleki ngendlela efanele umuntu usenza noma yini ngoba ngathi futhi uhlobo labantu ngathi abacontroleki kuyazwana mole sicela yenza kanje futhi lo mbuzo wami uyele ekuthenini njengoba usho ukuthi izawunza manje kanjani into ezicabanga manje ziyayenza
bese kuthi unenkonzo yomshado nje umbiza abazalwane ukuthi abakuvaza ukubambisa inkonzo siyithini ngiyalaba labantu abazalwane obabiza namhlanje mhla 21 kodwa umuntu azafika mhla 22 ngo8 ekseni kumele ayongena ngo11 ekseni esontweni ithini lo siyilungisa kanjani into enjani isibonelo esihle noma isibonelo esibi noma iyawulimaza yona noma iyawakhuza yona uyibuka kanjani ukuyibuka kwakho ezizinto efuna ukulungiswa engazi noma ziyolunga yini ukulungiswa zayona ngoba izilapho osekuvela khona ukuthi konakele kodwa abantu abangalungisa lonto abaholi ukuthi abaholi uma bezobuyela eqinisweni lokuthi bazi ukuthi inkonzo iyini ngoba kakhulukazi kuba nalento ukuthi inkonzo thina zona isikhathi esiningi sesayiyekelela kunina nje ingane sizenziwe nini manje senishintsha lezi zinto sithule thina noma sekonakala ngomthetho kusuke ku-out of law ukuthi ngikubize mina ngomgqibelo nifike ngesonto akusamukelekile lokho ngokomthetho so ke akuseyona ke ngezindlela inkonzo sekuyinto nje sesingayibiza ngenye indlela ebheke eceleni ngoba siphumile ohleli lomkonzo ozothola noma sekula laba abantu abekho discipline yonke nje into iselekuba ebuholini ubuholi ngicabanga ukuthi ibona obungathi mangabe sibuyela back ekutheni ngempela inkonzo siyibambe kahle senze kahle enye futhi yezinto ekhoza lento more than that mase sizokhuluma ngobuholi yila afanele futhi sibheke khona ukuthi sikhuluma ngobani ngoba kukhona ama proper leader kukhona ama fake leader angithi yabona lezani kulula ukuthi uvele kube nomfundisi nje oyiqhamukelayo eceleni okusho ukuthi into azozenza uzokwenza uhlobo ohlukene nalolu belenzwa yimina mhlambe mina engisohlelweni oqondile mase konelo wayana oyiqhamukela eceleni sekuya involve nami kanti manje mase kuvalwe lezo zinto kungabi nalabo bafundisi sevele baqhamuke abawuqhubukho ngoba ngicabanga ukuthi uzanonakala lapho ngoba akasaphethwe umuntu lo akacontrol umuntu lo yaya loyiqhamukele nje akaphethwe umuntu so yonke lento ahamba nayo kusho ukuthi sihamba novucu nje olingenza noma kanjani kwenze njengokuthi nje kwesikhathi mina mangumholi angikwazi ukuhamba nami ngiye enkonzweni kwabanye abafundisi mhlawumbe ngihamba nawe ngiyakubona udaka uphume elukhuzeni angikwazi ukuhamba nawe kodwa usuthola manje uthola la uthola abaholi sebehamba nedaba nabantu abanye noma kanjani mhlawumbe 80% basadakiwe okusho ukuthi ngezinye indlela ukubandla bufa lapho ke mina nje ngeke ngikwazi ukuhamba nawe ngikubona ukuthi awusekho ohlelweni ozongiveza ngumholi noma lizoveza le yankonzo engiyiyo kubantu ngoba once kunaleso simo esinjalo kuhlazeka mina kuhlazeka nebandla kodwa manje le nto ayiselona ihlazo esinawo suthola nje but the rest wonke abantu abazongena esontweni lapho to the whole ibandla mhlawumbe lihola lo mfundisi lo engikhuluma ngawo disorganized uzothola nje hayi abantu abanoma kanjani but ekugcineni abantu ababukayo uzayona mkhulu ngathi uyaprofit azi bese sihamba le ndleleni odawo esiza ngala sizoshutha bese kade sikhuluma nalento lokuthi yazi umuntu ufika ebandleni ezophathwa mase umfundisi izindubo zesonto ayigqoka nophaqo mesazi lokho noma mesazi kuyatasha ifike ngatashi mase ibonise kabo umholi kanti lento bola yikho kuyena abantu ababaholi bayabona ukuthi babaholi noma ekhuluma umuntu umholi noma ehamba bothi umholi noma kuthiwa ngokwenzana umholi sesivala ke nje mkhulu socela nje usipha amazwi wona wonke ababukela le show le omunye zayona usiphe nje amazwi okuvala then bese siyabonga kulungile ngizokwenza lokho egabe nje lokubonga ngicabanga ukuthi uku-eda kancane nje kulokhu noma ngazothatha isikhathi eside uma sisaqedela lokhu njalo ngikusho ekugcineni ngithi kukhona la nginga-indicate khona ukuthi ngingaxoxa nobuholi obukade sinabo lapha ukuthi kunezinto kufanele siyilungise kulolu hlelo kulolu hambo lwethu ke kwaba nendawo nje ngike ngayithatha kuJobe 19 number 21 la ethi uJobe khona ngihawukeleni bangani bami kubisandla sika Jehova singithintile bengiquote leyo nto ukuthi ebuholini uma sihamba asiqikelele ukuthi sihamba nje uNkulunkulu sihamba naye noma uNkulunkulu uhamba nathi ngoba umuntu uma ehamba kuloso simo isandla sikaNkulunkulu simthintile ehamba
nothinto likaNkulunkulu uyabonakala lo muntu ohamba kanjalo Yes. lo muntu nje oyisukele wayihambela uNkulunkulu engazange enze lutho kuyena so bengifuna ukuthi ke sizame ukuhlukanisa leyo nto endleleni Yes. uma sihamba ukuthi lobu buholi bethu awukwazi ukudideka ubona umholi othintiwe isandla ubona inkamba ihamba lo uhamba noNkulunkulu doesn't matter ukuthi udibana nani endleleni Yes. uma uhamba umholi khona izinto esidibana nazo ebuholini kodwa uthi ngoba sihamba noNkulunkulu futhi thina sihamba nogcobo lwakhe Yes. siyakwazi ukuthi go through lezo zinto esikwaziyo nje ukuyimela nokuyibekezelela nanokusebenza ke nje nebandla umuntu la uma ususebenza sekusebenza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi lokho wena osuke ukudeliver kulabo abantu ubone nawe futhi sekutheleleka nakubona labo bantu ukuthi lento inoNkulunkulu nje phakathi ibandla liholayo ukuthi noNkulunkulu uyakusebenzela kulona la so uma ugcotshwe ngandlela enjalo noma uthintwe isandla sikaNkulunkulu kanjalo into zakho zibalula doesn't matter noma ngabe ufika esimweni la ulinyazwa khona ukuthi uNkulunkulu ngoba uhamba nawe uyakwazi ukuthi athi go through nawe like ngeke kuwe njengami mangibuka iminyaka esengihlalile ukuthi zingaki inkinga esengibhekene nazo kodwa ugcobo uNkulunkulu angisabeke kumina still namanje exist alikapheli umsebenzi usalokhu uqhubekile ukuthi ngilimale kangakanani akusho lutho ngengabana nama branch nginami ngiyaba nama branch of 20 something yeah but break phela kwa umuntu ngathi ngiyacisha ngiyaphela ukuthi uNkulunkulu waphinde wangivusa ngoba ngihamba naye angikaze ngishintshe akaze kube khona lutho olungishintshile umsebenzi still namanje usekhona mawuhamba nje unogcobo kaNkulunkulu uthintekile akukho la ovimbeleka khona ungabona sengathi ushona phansi uNkulunkulu kanti indlela asebenza ngayo akuvuse ngaphambili bengixoxa leyo ndaba enjalo nje ukuthi ebuholeni bethu ezizinto futhi siqaphela khona ke sibabonayo abafuna ukuzenza thina sithi sihamba nabo babona sebephelile endleleni ukuthi ayilo kwakuyinto yakhe le or rather into yayihlalelwe nje phansi sahlala sayiplan ukuthi hayi wena uzoba ukuthi wena uzoba ukuthi emva kwalokho isikhathi lonto ay exist lo yonto iphelela nje emoyeni ngoba isuke kuyinto ekhandwa abantu uNkulunkulu engekho lapho okay that is why le Blackstone le engikhuluma ngayo hayi indawo silong nje mangisekhona indawo wherever la ngasihambe khona uyangithola ngikhona I've been Swaziland I've been wherever ongasukubize akukho la ngaze ngifike khona and ngihamba kanzima that is why I'm saying uyabona mina nje ngiyeSwaziland ngihamba iminyaka emibili ngazange ngingenayo passport ngihamba umncele ngihamba equmncele uNkulunkulu engihlenga ngihamba naye ngiyofeza umsebenzi wakhe la ngangibuya khona uNkulunkulu uyakwazi ukuhambisa endaweni ubonayo ukuthi la ngumthetho kufana ngabe angihambanga kodwa angifikise ngifike ngenza umsebenzi wakhe ngibuye kuningi uNkulunkulu akwenzela umuntu uma ngabe enza umsebenzi wakhe uNkulunkulu ehamba naye Sizivala mkhulu abafisa mhlawumbe ukuzokhonza nawe noma abafisa ukukuthola bakuthola kanjani ibandla likhonzelaphi Sizivala nje yikomkhulu kwalo ibandla la kwamashu kwa Eli la manje umuntu efuna ukungixhuma mhlambe kunendlela afuna ukungixhuma ngayo nikhona nani ningaveza inamba zenu kodwa nje mina ngila kwa Eli ngikhonzisa khona inkonzo yami ngene 11 iphuma u2 siyakhonza nje kuhle akukho kunye enye ke indlela yokuxhumana nami ngino PA wami engisebenzisana naye oseduze kuyena umuntu oseoffice unfortunately ke mhlambe inamba yakhe ngayithola lama ukuthi bayifuna kodwa ukuthi usuka bene number eningi kodwa eyami nje mina mabe befuna ukuxhumana nami inamba zami zimbili 079 2184 764 079 2184 764 le iphethe konke kuya WhatsApp yenza yonke into ma ukuthi ufuna ukungixhuma yakwazi ukufona yakwazi uWhatsApp enye ke nje ekuyona nje inamba nje straight ukwazi ukungifonela kuyona enga WhatsApp 083 083 webabu sizosebenzisa yona le ka WhatsApp ekhona siyabonga kakhulu babukeli alright bathi siyabonga la ngisebuye mkhulu 083 4263021 083 4263021 yeah okay siyabonga kakhulu babukeli lapha ebakhaya siwumunye Zayoni siyabonga nicela nisupport TikTok satholakala Facebook satholakala YouTube subscribe labo bazalwane siyanicela senzele nina lento esiyenzayo asenzele omunye umuntu sicela uZayoni wethu lo yaZayoni lo yana ubuye nawe la ukhona sizohambela si request sizo accept asibuyele kuwena siyanthanda azohlezi sinithanda namhlanje lesine guest yethu Archbishop PA
BA Dlamuka. Oh, dokotela futhi angithi. add on that. Dokotela ubaba uDlamuka. Sanithanda sazonithanda. Kukhona into ezayo. Subscribe lapho. Sitholakala 0793912821 0793912821 WhatsApp call lapho. Siyabuyela kuwena, siyabonga kakhulu. Sonibona ngosuku olulandelayo. Amen.